uNkulunkulu nomuso nothando nomhawu. Ngicela ukuthi ngikwazi ukumela zonke ivunguvungu ezolethwa unkosikazi namhlanje. Ukuthi bonke uphukuphuka zobenza ngikwazi ukumela. Jehova longileyo ngibeka nangu ndodakazi wethu uNkulunkulu nomusa ukuthi mangabe ethola umkhwenyana Jehova athola umkhwenyana abashade ngonyaka wokuqala athola ingane umfana ngonyaka lenyanga ezisithupha aphinda athola ingane intombazane ezofana nondodakazi wami uNkulunkulu nomusa ngiphinde bathole nomusa seduze kwabazali bakho Sindi. Bathole nomusa useduze kwabazali bakho Sindi. Amen. Amen. Mama. I'm confused. Ukhona nommeli la kunina. Ngina ummeli mina. Na, hawu. Ngangcono ke mina nabameli ababili. Hawu. Yebo ulo wami lo Nkosi enkantolo. Yeah no. Owami lo. Ummeli wabo bobabili. Hawu. Ummeli wabo bobabili kanjani? Ngoba phela mina ngiqashwe udokotela manje bawodokotela bobabili. So ke manje ngase ngithi mina ke ngizobamela kubudokotela baba akunankinga mina. So ngibamele ke nje mina. Muqasho udokotela nangudokotela lo uzenza udokotela. No, ngimkhokhele. Yimina umkhokhelile ummeli. Yimina umkhokhelile mina ngisebenze inyanga ilandelana ngenzela ukuthi ngikwazi ukukhokhela ummeli ngoba ngizwile ukuthi ngizozomela ngiyovela enkantolo. Ngabiza ummeli wami angazi ukuthi ukhuluma ngamuphi yena. Nkosi enkantolo mina ngikhokhe electronical imali ifike kuqala nakho ke sebengidida Nkosi enkantolo ngesilungu lo ummeli wami ngimkhokhele Nkosi enkantolo ngikhokhe electronical kunane SMS efikile esho ukuthi nayo imali ngene akuthi ukhokhe kuqala iloka electronical ngiyomela lo Nkosi enkantolo ngikubuza Nkosi enkantolo ngiyabona ade ngihleli la my lady ngingena kuyo yonke le ngenaphi kuyo yonke ngoba sengihlale kakhulu umuncizini manje uFranch ngathi ummise kabi umama umfundisi ngoba ngicabanga ukuthi umama umfundisi ngoba unama insecurities ingakho emlethile ngoba ungcombe siyambona umfundisi ukuthi uyinhloboni mhlambe uyinhlobo eyodwa no Franch Hawu inhlobo enjani Vele inhlobo eyodwa basonta ndawonye angithi sonta kuyena umfundisi sihamba kunye ecaweni nilonto engisho khona ingaka ngoba lenkosi enkantolo nje bese kukhulume kanje kubalekile ukuthi sihambele phezulu mesithola ithuba nanzo nje into engayisho if ekhuluma ngomengo ethi usho ugandaganda yinto nombana angayenza leyo asikwazi ugandaganda uyofika nendawo yakhona wena simangabundisela phezulu uyashesha nje ukufika ngithi nasi yazi ukuthi mangabe ukhuluma kanje mekhuluma kanje kukhona elinye ithikithi lamakhamera amthatha lawa abekwe phezulu akhiwe duze kweinkanyezi wayeyitshela ukuthi inkanyezi kanti camera and into eyangiphatha kabuhlungu kakhulu ukuthi yabo wengazi ukuthi sekufakwe amakhamera lapha kwakufanele mangabe sezodlula khona akwazi ukusmile ukuze aphume emuhle esithombeni okay ayikhithe ebuhlungu njengokuphuma esithombeni ungemuhle ngoba abantu abaningi bakujaja ngesithombe yeah kwabonakala ne roller door ngesikhathi ukuthi ngiyahleka kwa ne roller door kwanyuka into ene garage nje phambili yes ibe ne garage nje phambili manje lo mlungu akasazi isilungu no asichaze manje ngoba sifuna ukuthi sibe open kulo 6 lo sele sesingabona my lady ukuthi simgaxa noma u2 true just ukuthi abe right yeah so ngoba ubuze ngoba phela ayini izinto zisetshenzwa kanjani my lady khokhu 200 nangikhokhu 600 my lady ingiphatha abhlungu lento ukuthi njengoba uclient wami esekhazile ukuthi one round one night one position 1 minute uyayibona leyo nto ukwazi ukuthi usungakhiqiza 3 u3 phela akuyona into encane sifuna ukuthi untombazane asho ukuthi obani obaba abanye balezi ingane ngoba balezi ingane into yakhona into emkanje uyambona mfishane ile yakhe yabona lezi ezinye futhi lezi ezinye ke njoba zina 6 months sezine public hair zine theft Hayi ayikho ke lo. yayibona manje uyayibuza ukuthi ngempela lento enzeka kanjani
ngoba le ilungile uyayibona ukuthi ifuzo uyise you know inomoya omuhle le yangani ina 6 months inomoya omuhle ayikhala nje hey lezi ezinye ziyaqandula lezi ezinye uyayibona ukuthi akuzona ezakhe i-approach yazo azikho uzothina azikho gentle njengegama lakhe njengoba ewukhwela gentle yabona mangabe ekhwela gentle ugentle nangomunye ugentle junior lo phela ngempela ngifuna ukuthi uyibhekisise my lady land ngifuna uyibhekisise wena Francois unaye Mel ufuna undimela ngandimela esisana xoxa mase siphumele indaba yemali ngizommela maledi hayi akho mali nidekayo wethu ngandimela if uyafuna uyayibona ke lento esithethayo ngandimela Petho ngandimela my friend ngandimela yazi ungenza ngisabeke uFrancois mekhuluma nje maledi lonto ume kahle angikaze ngibamela abantu abakanje abantu abanjani no sengiyasho ukuthi abantu ekuthiwa bafonela abanye ebusuku angazi sangufonele umuntu ebusuku wena ake siqhubeke focus uyavuma ukuthi ngoba ukubona umfundisi kuzokwenza ukuthi sikwazi ukuyiconclude le case akuthi into ezofuna ixazululo ngoba leli cala ngiyabona belimfuna umfundisi ukuthi abe khona ukuthi simbone meshumayela umyeni wakho ushumayela isandla esibeke kanje noma umuntu oraf nje kanje wenze njani uraf uraf san hey uyabona fundi endlini yakhe lalela yeah my lady ubekade eyontshontsha now ufuna ukuyicacisa le yes manje ekuntshontsheni kwakhe umele yena nje ukuthi ngimele yena manje let me tell you ukuthi kwenzekeni la ungenile ethi uyoyintshontshela nje hayi kabi nkosikazi enkantolo hayi kabi wengena la kanti lemnyango ayifakile uzikhalo which is very wrong iyayilo hayi khona kodwa wayesethi uclient wami hayi it's fine uyitshela ukuthi uzophuma ngomnyango wasegarage hayibo mangabe esekuthathile lama valuables akade efuna ukwathatha azolekelela nentombi yakhe into enzekalayo abawulungisile umnyango lo wasegarage ufila awuvuleki total now lento ikhoze ukuthi uclient wami ahlale lapha for 3 days 3 days nkosikazi 3 days intombi yakhe ayimazi ulaphi akakwazi ukufona akakwazi ukwenza lutho awabhadala ugesi laba bantu vele bekufanele laba bangazi ukuthi uclient wami uyeza surprise vele ufune bangazi vele ufune bangazi yabona uma wenza lo msebenzi my lady akufanele vele you just go unannounced uye nje wenze lento oyenzayo ubuye uphume nje kamnandi uthi geleke qenje yes yabo now mangabe geleke qenje wathola ukuthi hey yabo i-cost You're told for 3 days you'll be stuck in a place where you are not supposed to be in the first place. i-cost ayikho ufuna ukuphuma Ungeniswe ngubani? my lady mina into kade ngifuna ukuthi yenzeke bengicela ukuthi ngoba uMr Zikhali ubhambisa iclient lami lithi lizomntshontshela so njengoba elibhambisile akuyona into enhle leyo ngoba siyaze South Africa kuvumelekile manje imsebenzi ayikho Here we go again imisebenzi ukuthi sithathe kulabantu abavela abanokuningi especially for tea yabona nje andike futhi ke abelungu ngempela letha lona uthi abasazi isingisi abanye ba letha lona vele sebeshayekile because of le BE akakwali ayona akathona wafika lento BE now sengene lento radical economic transformation my lady it's even worse just have a word my lady oda miyeka qeda ukukhuluma ngiyeza kuwena it's even worse methatha ozikhali sebebenefitile vele kwi BE ne radical economic transformation ba benefit
abayeka belungu mina ngiyamncamela umlungu ohambayo ayothatha endlini kunalabo abami emgaqweni ngiyizwa leyo nto Your Honor. ngoba labo abami emgaqweni bafuna ukwenzela ifavor kanti lo into yakhe uyayisebenzela uyagqekeza angene ngaphakathi acheke cisha ama-alarm enze yonke into athathe lokhu akutholayo bese yaphuma uzothola kanjani uhlale khona injani akunankinga imini ebengasho Ukuba wena ubumzali wakhe bungambizela inkomo ezingakho. I think bengabantathu. hayi azikho Mhlambe bese ngamnika noma u3 iya ngosenthethu. Mawubuka inkomo eziningi njoba kunesomiso zidlulile emhlabeni. Njengoba zidlulile emhlabeni inkomo azikho ngempela. Inyama yebeef iyashoda. Inyama eningi yebeef siyilanda kwamanye amazwe. Inkosi yenkantolo Lokho kwenza bengakhulumi lento ngenkomo ivele ethi ibe mo complex ngenye indlela. bengakhulumi ngenkomo ethi mo bengikhuluma ngeenkomo zemali ngoba vele leli cala lilula kakhulu uclient wami uself employed akafuna iqashwe lo uthi akasabhala inothi Employed. siyayibulala leyo siyacela ukuthi akhokhele u60,000 iregret uclient wami anayo ukuthi wayingafikanga nemoto next time usazofika nemoto okuthatha imbhede ngoba kusho ukuthi abayidingi njengoba bekwazi ukuphuma bayolala phansi so manje lento sithi i-compensation ka-60,000 ne-holiday leli kade elicelile ukuze akwazi ukuthi bathi kiss and make up nesinqanda mathe sakhe lesi asandayo ukuze nayo impilo yakhe ihlangane yileyo nto nje siyicelayo my lady ngoba ezinye izinto ezama-outside forces izona lezi They are zo-radical not economic outside transformation. forces. Male, you see untombazana kangaqhamuki nesingisi esikhulu la obi wathi ubani lo uthi ushe humiliation yayibona ke lento asizili ukuzodila nesingisi la isingisi sinzima kakhulu my lady lento ilula yabona lezi ngane ngoba phela sebethandana abathandana about 3 months Hayi, 1 month. 1 month uyayibona ukuthi njengoba bethandana 1 month yes siyavuma lo 1 month ngatholakala ingane yodwa Yeah. obviously mhlambe into ongayikhuluma my lady ukuthi mhlambe enye inyanga ibinengane yayo nenye inengane lezi ngane zabhathwa somewhere ayenzi sense emaqandeni akhe untombazana manje bese kuphuma ingane ka-client wami lezi ezinye ibhajiwe seyinomona seyifuna ukuphuma nazo ziphushane ka-client wami yabona manje njengoba ziyiphusha yabona isiyinkinga lento ngoba umuntu ongazi sezobuka ngathi lezi eka-client wami kanti lezi ngane kuzona eka-client wami lezi ngane beyihleli lapha mhlawumbe for 2 months nazo mhlawumbe idinwe ukuthi obaba bazi abasekho around ayikho leyo yibo leyanto and lento awukwazi ukuyithatha uyoyithi ithaqa kwi-client yami leyo nto i-very very much unfair DNA test ukuze ngisixazulule yonke lento le ngoba nami ngeke ngimelane akangafaki indaba zepolitiki la akangafaki i-DA Gland angifuni afake i-DA Gland you see my lady i-DA vele i-opposition ngifuna siyazi leyo angifuni siyilande sizoyifaka la yabo into eyenzekalayo and angimazi lo ntombazana noma ukhohliswe inyanga mhlawumbe emnika umuthi wokuthetha kwamacala la noma yini ayikho lento into noma ngisho ayidingi ukuthi kuze kuthiwe uyihlakaniphi ukuze ubone ngempela ukuthi uclient lo wami ubhecwa ngobende inyama engayidlanga bengicela ukusi-analyze amanede bengifuna ukuthi ngeke ngiyibone bengizothanda ukuthi ngibatshengise ngifuna ukuthi umphakathi uyibonele ukuthi izona ingane lezi now uma ngabe zinje my lady lezi ingane uyayibona ayibuzwa nansi yakhe la phakathi uyayibona yile phakathi yona emfishane yinto leyo ongadingi ukuyitolika uyayibona ukuthi le izalo omunye umuntu Yeah. oyiyelo bonethize Yeah, ngathi then uyayibona le iyona ke leqandula kakhulu le ingane my lady ukwazi ukuyibona ibhekele akudinga ukuthi zibheke ngapha ukuze ubone ngempela ukuthi ziyinkinga ayihlangani ilungile le yakhe igentle njengegama la ugentle June. Hey morning nkosikazi
Sengihlangane lokhuzalo umfundisi wakho la egarage njoba ngiyothenga iphepha. Ubani uthi angikhonzile kakhulu, angikhonza kakhulu kuwena. Awu kodwa khambule. Kukangaki ngikutshela ukuthi yeka lento yakho yokuthi uphuma uyobona umphakathi ungawugqokile i-shirt no-tie. Buka nje manje usuhlangane nomfundisi ungiphaqa phambi komuntu obaluleke kangaka. Umfundisi ubolana nawe ungagqokile ibhantshi. Hayibo, ngaze ngifaka u-tie ngiya la egarage. Hayi nkosikazi musukudlala ngami, hawu. Uyabona indlela ogqoka ngayo iyona enciphisela usinda amathuba ukuthi athole umendo. Fanele manje uphuma uhamba la emgaqweni babona abantu ukuthi sahamba isiqhumama, sahamba isifundiswa. Manje mungabe uphuma nje ubani ngempela ongahamba aphindele ekhaya etshela ingane yakho ukuthi ayiyona obona usindi. Khabula fanele ukhumbule ukuthi thina siyahlonishwa kule society. Hayi. Umphakathi wala uyasihlonipha thina. Lalela akake siyeke lento ngoba ngeke siyise ndawo. Kunuka kamnandini upheke indaba. Hayi phela baba uyazi ukuthi mina ngiyathanda ukuphekela umndeni wami. Ayikho into engijabulisa njengaleyo. Hawu isuliphinde. Uyazi nje uma ngicabanga ukuthi kunabantu besifazane abangakaze bakenjoye nje ukuba umesisi. Njoba mina nguMessis Khambule Monday to Sunday without a break. Yazi ungashadi baba kunjengesifo esibhunge esikuphatha sikudle wedwa ngaphakathi. Futhi ngcono nokungabi namazinyo kunokungabi namkhonyana. Awuqede lapho. Sengiyafa iphango, hey. Hayi kulungile baba sekuyalunga. Hayi baba. Upheke kamnandi kakhulu namhlanje. Ngiyakwazi ke wena uyalishaya ibhodwe. Hawu yazi ubani yena. Nakho kwakho baba. Kwangathi kwangafana naloko okunuka kahle. Awunayifakela amaqanda namasoseji. Mina nganikezwe nje leli phalishana. Kwenzakalani ngempela? Baba. Uyazi ukuthi iphalishi lona elihealth. Futhi ke mina ngezwe ngawo ukuthi nina nisakhuluma wena niphekela iphalishi 3 times a day. Angazi ukuthi usuxakwa yini uma ngikuphekela iphalishi. Phela nkosikazi iphalishi sasilidla 3 times a day ngoba sasingenakho ukudla. Hayi ukuthi ngoba sasilithanda. Manje akwazi uzongidlisa iphalishi. Ukucengile ukudla kugcwele indlu. Kodwa nje kungithanda uzolidla uliqede lelo parish. Cindy? Yazi nkosikazi. Ngizolidla leli phalishi. Morning dad, I'm running late. Morning. Wozohlala phansi. Yes. Ma, I'm gonna be late for work. I'll just skip breakfast today. Akho breakfast ozoskipha wesinto. Uzohlala phansi. Ufuna ukuthi umhla uthola umkhonyana, athi umkhonyana wena wawungadli la ekhaya. Fanele udla ama sausage ukuze umkhonyana azi ukuthi wena ama sausage wawaqala umncane, ayikho inhlobo ye sausage ongayazi. Angifuni umkhonyana athathe advantage ukuthi hayi ingane yakaKhambule iqale ngami into esithiwa isausage. Buza nanguba kwakho, ungihlonipha kangaka nje. Uyazi ukuthi ayikho into ayizongimpressa ngayo, ayingekho inhlobo ye sausage engingalazi. No impela wayise hambe kakhulu edla ama sausage. Wayise hambe kakhulu. Cela usikhulekele baba sibusise ukudla. Nkulunkulu nomusa ngicela ukuthi ubusise leli phalishi engilidlayo. Bese uzobusisa naloko okunginokela kahle abakudlayo. Manje ukuthi wena phakathi amen. Baba amen. Baba. Musu kuzochitha isikhathi saNkulunkulu kunenkinga eziningi kabe emhlabeni. Ukudla la ekhaya kugcwele ama fridge kugcwele amakhabethe. Uzothandazela into esiyidingayo la ekhaya. Okay, nkulunkulu nomusa bengicela ukuthi ubusisele undodakazi. Siyabusisa undodakazi ukuthi akathi mephuma la endlini ukukhala amakhwela. Ukukhala amahuthi. Avela beyisibunge kubantu. Ngiyamkhulekela kakhulu nkosikazi. Ngingagcini lapho undodakazi mengimkhulekela. Ebese ngikhulekela nokuthi abe nezingane ezimbili umfana nentombazana. Athola umkhwena azomshada ukuze yonke into ihambe kahle. Amen. Amen baba. Aliyashaya iphalishi lakho. Lithini iphepha la namhlanje ke baba? Hayi. Nawo iphepha lamba kahle ubona ngilehlisa ngephalishi. Hamba kahle kakhulu. Ngabakhuluma ngeembuzi kuthiwa iimbuzi zala eKZN ku strike zithi seyihlatshwe kakhulu. Angeke ngiyiphekise imbuzi. Phela ayikho into ehlaba njengendoda yomZulu. Hey yahlaba indoda yomZulu. Sihlaba impela samaZulu. Ihlaba ujatshulu, ihlaba ekukhala. Manje yahola nje indoda yomZulu into yokuqala yenza iyahlaba. Yabona semsebenzini iyahlaba. Uwini lot uyahlaba. Akithi manje ukuhlaba into ebalekile.
nansi abantu into abayaziyo ngoba umuzi ukuzume nje umuzi kuthiwa cha hayi lo muzi umile kumele makuhlatshwe sihlabela ukuthi imizi ethi iqine ngoba phela umuzi ekuhlatshwayo kuona uyawubona kanti nomuzi ekungahlatshwa kuona futhi uyawubona so ke manje kubalekile ukuthi umuntu abahlabela amadlozi ukuze yonke into ihambe kahle ngiyababone nalapha enkantolo ukuthi yini lo ishiye lapha nkosikazi angithi kuyilokhuzana amaqanda lawo amhlophe ayinto ehlukene baba ngiyangibona nalapha abalime befika enkantolo ngibona ukuthi lo ya uhlabile umbona ngeconfidence ingakho noSindi nje ngeke ngimthandazele ngimbeke emkhulekweni ukuthi athole umkhonyana oyokwazi ukuhlaba ngoba ngifuna isingene ehlazweni thi undodakazi usebuyile emendweni ngoba umkhonyana ubengahlali. Okay mama, no baba yazi ngilate for umsebenzi namhla. No, akuyakuhlula lokudla. I love you ma. Dad. Kubalekile ukuhlabela amadlozi. Bye mom. Kubaleke kakhulu ukuhlabela amadlozi. Ngaliza kahle but ake ngilokhuze nami la i-appetite singiphelele. Ngidinga ukuthola amanzi. Hayi. Wathi ngithi ukuthola amanzi kancane la nkosikazi. Hey. Ungaphuzi amanzi ame-fridge wekhambule. Okay. Uphuza wompompi. Wakhambule. Hayi nkosikazi ubona ukuthi kuwumqondo omuhle nje lento esenzayo. We baba kubamba ezingelayo. uSindi ngeke amthole phela umkhonyana umesolo simvalele la endlini singavuma ukuthi aqaqeke nje abona abantu eindaweni enezinsizwe ezingangayi. Hayi kodwa yabona nje indaba yokuthi ahambe nathi yakuma aerobics ayi ngeke. Hayi angiyiboni right mina. Hayi bokubaleke kabi ukuthi bambone abantu ukuthi uSindi uvela kwifamily emsupportayo futhi enothando. Uyazi ukuthi abakhonyana bajabula kabi uma bezoshada intombazane nabazali abathandanayo. Akuthi angifuni senze into ezomhlazo uSinsiwe. Hayibo. Ayikho into ezomembarrasa la uSindi. Uyamazi uSindi ukuthi umuntu onjani uyajabula uma esenza izinto as a family. Uyakhumbula ngisho esamncane uma simhambise crash wayejabula kabi uma esihamba sonke. Ngisho eBish nje nako museum wambone sejabula uma esihamba so 3. Kodwa phela ngaleso sikhathi waseyingane yabo manje ukhulile ngicabanga ukuthi ubengaprefer ukuthi ahambe nomngane wakhe. Lalela wekhambuli. Akekho umuntu wesifazane osahlala kubo nabazali bakhe ongashadile ongayona ingane. uSindi nje uyoba ingane until ashada aphume la ekhaya ngengubo emhlophe esekhishwa umkhonyana. Umuntu wesifazane nje ngisho wathi usuno 90 noma una 100 musahlala kini uyingane. Hayi kodwa fanele simtholele indawo yakhe yokuhlala ke okungcono. Wakhambule. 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 Wemakhe, ngijabule kabi ukuthi nifikile ejimini. Uyazi nizokujabulela kanjani ukujima kanye nathi? Yabona ucoach wethu, usays, strong, unithombona. Yabona masasijimisa. Sesithi our coach is the best. Coach is the best. Yabona mina Makhi ngisazoba senkingeni kade ngagcina phela uku-exercise senze nje ngashada. Uyangazi ke ukuthi even angikwazi uku-exercise ngisho ama-right arm lapha endlini. Avuhlekisa kodwa myeni wami. Sindi, woza sisi. Ngifuna uyoma ngaphambili. Mama, I'm fine where I am. Hayibo Sindi, phela lento siyenzela wena. Fanele ume ngaphambili umfana la yabona woza sisi. Hayi mama, yazi kube bengazi ukuthi sizoza la sizoyenza lento le bengengizwa. I thought it was an emergency or something. Sindi, iyona emergency le. Woza. Uyabona nje, ngifuna ungangiphoqi phambi kwalomfana iza ngapha. Uyabona ke mesefika. Wenze kahle ungaphelele umoya ngifuna acabanga ukuthi uweak. Musina ungazenzi ke lento ohlala uzenza ngifuna mefika uthi kanje ma wenze ngakuyena. Hey. Good. It's such a nice and full class. Are you all ready? Yes. Thank you so much for coming. Hayibo. Iclass phela fanele ngabe liyaqala in 2 minutes kanti ukulo muntu ozosijimisa. Hello darling, I'm going to be the trainer for today. All right? And before I start, can I have all the men just next to me, please? Ladies, go behind. Okay. Darling, please follow me. Are we all ready? Yes. Are we all happy? Yes. We are going to be motivated by the 3 things today, all right?
I call them the SSG, saying it, seeing it, and grabbing it. Let's grab it, let's grab it. Thank you so much. Look at your motivation as I am looking at mine right now and say, I am grabbing it. I am grabbing it. I am grabbing it. I am grabbing it. Say, look at your fitness. Look at your fitness. See your fitness. See your fitness. And grab it. And grab it. 3, 2, 1. Let's go. Chum 9 dot. 9 dot. Out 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 chum 9. Ma, nawe baba. Ngisacela imali yoku-apply esikoleni kuthiwa sekumele si-apply manje ngoba sesifunda i-matric. Kumele si-apply ukuthi siyofundelana e-university. Ngiyabuzana. Yabo wena ukuthi ingqondo yakhe ayisile. Sikuchazelile sathi phuma kuleli phupho lakhe lingasile. Lento yakho nje ayisile ekhanda. Kodwa manje nani niyazi ukuthi ayikho into engiyithandayo selokhu nje kwathi inhloko ngifuna ukuba udokotela mina. La. Uyacabanga uyasebenzisa wena upstairs. La ekhanda. Ukwazi ukuthi ungavela uzosifaka into disrepute. Basho njalo ngesingisi. Into disrepute. Wena uzohamba uyofundela into ngempela ezosehlisa isithunzi. Inehlisa isithunzi ngani? Yibo. Ukuhlekanisa nabantu. Ngiyazama ukuni-upgrade angeke phela manje ukuthi sonke sesizoba amanesi namaphoyisa. Fanele kube khona umuntu ozoba udokotela abe nesithunzi nje emphakathini. Ngitshele nje. That's why fanele ucabangeke ukuthi we can't keep doing the same thing. When you were born to be a star. Lalela lento yodokotela bakho ngiyi-understanding ngempela. Ayisile. Why ngempela ufuna ukuthi sibe inhlekisa emphakathini? Inhlekisa ngani? Into eyihlekisa la yinini enamanesi namaphoyisa. Wena ubona usasiyithanda lento ngoba phela into esaphoqwa abazali. Thina sikufuna kwenza ukuhlupheka. Sikufuna udume thina. Uthi mawuqhamuke wonke umuntu akubone ukuthi wena. Ungena emall wonke umuntu afuna ukushutha nawe. Yes. Sizoba patient futhi sokulinga ushuthe nabo. Asinankinga. Kuphithizele ready kuphithizele kume yonke into. Shuthi fanele ngibe yini mina kahle kahle. Ufuna uku-act mfana. Uya-acta vele lapho. I-actor. Yes. Noma usomahlaya. Idrama noma usomahlaya. Ngifundela ukuba usomahlaya iminyaka emingaka ngifundela ukuhlekisa abantu nje. Yazi wena uyalacking i-bigger picture. Abantu abanjalo. I-bigger picture wena elekhaya think out of the box mfana. Kuba kuthiwa nani ekuthanda lokho nani nizokwenza nini? Nami iphupho lami leli. Thina sakhula ngeyikhathi ezihlukile. Amathuba yengekho. Lalela nanokuthi mina ungibona nje uyazi ubaba. Ngangeve ngifisa ukuhamba nemango groove noma ngihambe nobhuti ngiyodansa neSarafina. Iphupho lami nje kwakuthi ngelinye ilanga ngiyibone ngisina phesheya. Kwasho ukuthi abazali bami babengasile ekhanda. Balobe ngise emacollege ngiyofundelana nobunesi. Lalela uyabona leli phupho lakho uthi iphupho wena amawongo kuyenzeka umuntu aphupha amawongo. Wena ufuna ukuphuza caster oil. Shuthi ke nana nisileke phela ngoba nakho nani nenza lento efanayo neyayenziwa abazali beni. Uthi ninqabele ukuthi ngiyofeza amaphupho ami. Ngezinto ethandwa yinini. Futhi niyafana nani nabazali beni anisile nani. No mfana uzosibonga wena musudumile. Uyosibonga musuthola ama-award wena. Uyosikhumbula mfana. Ukubona mase bethola ama-award ukuthi wonke umuntu usoyesethi I'd like to thank my mother, my father and my parents. Base sekubuya lokho ukuthi bangitshela abazali ukuthi angikhethe lento. Ngacishe ngabhayiza ngaya kofundela indaba zobudokotela. Uyobukana nezinqaza abantu kodwa mfana wami. Udokotela mfana wami into private nje leyo. Yinto engeke izikise ndawo. Yinto ene-confidentiality ethize. Phuma nje kuleyo. Uyazazi ishopha zabantu esibukayo laphana. Uyawazi ama-stretch marks esidilana. Uyalazi utwayi. Nalaba mase bebonga abazali babo kusuke kufanele phela bebabonga. Ngoba basuke bondliwa ayibona. Ayinamali phela lento leyo ku-actor nani South Africa. Futhi nani nje kufanele nilindele ukuthi ngilindana ngicaba ngebhokisi kaTamatisi. Ngoba vele yonke lama-artist ena ashona ehlupheka. Usiza nithi ngihambe ngiduma baba ngihambe ngishutha nabantu emateksini ngingenalutho. Yabona ke inkinga lengane. Akasile. Ucabanga gcine eSouth Africa. Mfana ngifuna uhamba amazwe mina sikhuluma la into international. Ngifuna i-internet nje wena umbona nje ubona umuntu ozongcwatshwa ngekesi laTamatisi ubona umuntu ohluphekayo. uTrevor Noah phela mina ngisele uTrevor Noah. Uzohlulwa yini ukuthi ubuyele? Uyikhaladi phela uTrevor Noah ngisilona ikhaladi. Ungaba ikhaladi nawe manje. Baningi abantu abazalwa bemnyama sebamakhaladi. Yabona into obukhaladi into nje ilula isolimini le yanto ayidingi. Iyathengwa nje le yanto. Yebo. Hoyibo. Ucabanga ukuthi okhanya imbawu nokhele Khumalo bazalwa bamakhaladi. Le mina ngakwenza manje ube ikhaladi mina mafuna ube ikhaladi. Ayinankinga leyo. Mina ngifuna ukuba udokotela nje. Ayikho nje leyo nto over my dead body mfana mangifuna ukuqamba manga ngeke.
angifuni ungasho nje ukuthi ngeke ukwazi ngeke ngisaphila yabana Shuthi awusile wena ekhanda. Yabana nkosikazi angifuni ube nama regret ukuthi uthi awuzalanga wabula amathumbu. Uzosukelwa ingane ikuthele ngotalatiya lokuthi ifuna ukuba udokotela yini yona leyo. Into ikwazi ukuyithola ngokuyiphiwa. Bangakana nodokotela unikwe. Singakugwazela khona ama college ekugwazwayo ukubona ube udokotela. Ube honorary doctorate kuthiwa no me finance land. Kodwa kuyafana nje nalabo aba actor nabo bakhona abagwazayo. Khona babona ukuthi laba bangene ngobuhleke. Manje kuyafana. Badumile kodwa kusalayo. Awukho umuzo ongana i-TV. Umuphi umuzo wazi ongana i-TV? Wonke umuzo une TV ngoba wonke umuntu uyathanda ukuyisondeza. Nabantu aba-actor nabantu abadumile. Already le anti marketekile nje. Ayidinge lutho, ayidinge koniwe imarketekile. Ayizwa leyo nto. Kodwa bakhona nodokotela abadumile. Namba bakhona noDr Tumi. No Malinga bakhona. Nawe ungaba udoctor njengoDr Malinga. Ungasukwazi ukugxuma nje lapho dance. Ukhona ongakunika ukuhlonipha. Ukhahlele. Yabona ke ngingangitsheli mina ngoDr Tumi. Wayiyeka lento obudokotela sasingamazi. Asani ukuthi besebenza kwesiphi isibhedlela, wayi upgrade yena wacula. Sesiyamazi. Uyayibona lo? Simazi ngani ngomculo. Asimazi ayijova abantu thina. Uyaphuma kule yanto. Utoti le yanto. Imali ngake sesikhokhile sikufundisa. Yebo. Wena uzofundela ukuba udokotela. Utoti le. Kungabe kuukuthi uthanda ukulapha abantu, yindaba ungamani ubudokotela wesintu ke. Yebo, easy ke leyo nto. Ayidingela ukuthi uzulo kwendawo hamba amahlamvu ukhe uqovu. Yabona makho unesa. Vele konesa abakuthanda ukusebenza. Yabo nje na kuwesi kwamaphoyisa. Abhoreke kakhulu amaphoyisa abafuna kwenza lutho. Yabo kodwa sengisho ukuthi mina ngifuna ukusebenzisa lelo thubo. Lele zinto zethu esingayincane ukuthi wena ushonele uvele ko TV. Uzosibonga vana. Ngiyashike nini into enani vele niyithanda leyo. Mina ngaze ngithande ngisho nokuba iactor ngisemncane angikhumbuli nje. Wawukuthanda usamncane simthande wawukuthanda. Size sithi phela igama lakho simthande nje ngoba siyazi ukuthi umhlaba wonke uzokuthanda wena. Yes. Uyamkhumbula baba mesesho lenkondlo yakhe khona lenkondlo ayibhalela yona. Mina ngisicathula ivyo. Mina ngizithula. Bonke abantu bayathe. Yabona kabesenza bathi soyikuye. Ayifana abawushaya. Kodwa umlozelo awusho wona wonke umuntu nje lo. Kodwa wena indlela usho abantu babeyisho nje lonto esikoleni. Wathuli awo. Uyisho ngayo. Uyisho ngayo. Hayibo. Wazuthatha abeke phambili lapha emthandazweni. Khona le ayisho yayithi yana Mathemba. Wena uBathemba ushawo. Bayibona ke le. Mfanami, ngangitshela nje ukuthi Hayi. Futhi wena into zabantu uzofana isikise kumuntu. Ayekho umuntu othe esebenzisa ingqondo kuphila la. Angafuni ukuduma, afuna ukudokotela. Hayibo. Kulungile ke shothi manifuna ngibe iactor ngizoba yilona kodwa shothi fanele ngibe ngiqala nami ngipractice ukudla ama drugs ngoba ama artists la eSouth Africa vele adla ama drugs. Ayikho leyo mfana ayikho leyo. Kodwa indaba ama drugs ukuthi odokotela ke bayawenza ke bazi bawasayinele ibona benza ama drugs. Banika abantu ama drugs ke labo dokotela. Ama producers. Ayikho ekwazi ukwenza ama drugs. Ayikho. Aproducewa obani? Odokotela. Singavumela ingane ibe udokotela. Ngeke. Sis man. Into engidina kakhulu ke nje futhi ngodokotela. Bathi bekhona ezweni kube kuthi sekunesifo sekulandwa abase-Cube. Ucatshe ukuthi kuba khona nje odokotela. Angaze mina ngizokuthiwa kulandwa odokotela ama-actor. Kuzolandwa osomahlaya base-Cube, kuzolandwa ama-actor ase-Cube. Kodwa odokotela, o-engineer angafuni nokubabona. Odoti babantu laba. Ayikho laba abantu ba-rigid asami. Kodwa baba kuzofanele nje kube khona into esiyenzayo ngempela ngokuthi le ngane siyikhiphe le ngqondo yayibolile. Yazi le ngane inengqondo ebolile. Doti wena. Dokotela. Angikholwa ukuthi ngik-enjoye kangaka ejimini namhlanje. Shuthi nje ngiyi-natural. Ayazi yabo mina nkosikazi bengiyitshela nje ukuthi uke ejimini uqubula insimbi bengayitsheli nje ukuthi ukujima kuyinto emnandi kangaka. Funa kube ngathi usephathini yabona night club. Hayi baba. Siyawa. Yehlisa umsika. Angifuna amakhelwane basi-associate nabantu abahamba ama-night club. Bacabanga ukuthi sizwana nale ngane ngoba lo wabantu. Oh, lo. Ay, uqinisile shuniphi. Sofanele nje ubafonele ngempela obaba omncane. Belungiselela ingxoxo zamalobolo. Bonile ukuthi lamfana uyamthanda uSindi indlela bekubuka ngayo. Hayi ke. Yabona mina into engiyibonile la. Ngibone ngathi le yansizwa iready ukuthi ingaba umakoti umuntu othize. Hayibo baba. Ninjalo ke phela nini? Umuntu meke nje wagqoka ama bright colors. Why gentleman wa soft spoken? So senithi hayi
Kusho gay. Hayi. Ayikho leyo. Hayi ngiyakutshela yabona afuneke sithi jump the gun. Kufanele siqale sibone ukuthi uzoyifuna yini ukuthatha inamba kaSindi. Then mhlambe siqala lapho singakhulumi ngendaba zamalobolo kusele kanje. Hayi mina nginankinga nabantu abakhe inkosikazi. Awukuthi nje indlela izinto ezenzeke ngayo. Hayi ngeke. Inkosikazi, okuyiphi le kade sishaya le kagobe siqolo? Lebisi ba. Hayi nkosikazi engcono ake sisticke kule. Yokungathi siyagijima. Ukubona kuzoyibamba lapha. Hayi umuntu sa fresh. Hey. Hayi bekhamba kahle kakhulu lapha. Uyabona baba, ngimbonela umfana esethatha nenamba yakho. Ngimbone ngosi. Yabona uthi hayike. Shothi ufuna ukuba umkhonyana wakwakho. Hayi yeke leyo ndaba. Uyazi ngimnikeza inamba wrong. Uyazi bengezelani. Bengezela ukuthi ufuna ukungidayisela ama product okuncipha la. Bengeke phela ba. Ubonile. Mungabe umnika inamba wrong. Shothi wena reason enza ukuthi usinda ngakani. Shothi kuzomela siphindele ejimini. Ngeke phela. I can't wait ukuthi ngibuye sasa. Kodwa yabona le yegobo isiqolo funa singabe sisayiyeka ukuze sifike ejimini sesijwayele. Sivele mangabe sila ekhaya sisekelane. Siyenze njalo ebusuku. Nasekuseni masivuka. Nasekuseni masivuka. Siqale ngayo ngoba hayi ibe mnandi kakhulu hey. Manje mengiyenza mina kuzofuneka wena ungisekele ngaphansi. Ngoba kuzoyenza ngibheke phansi. Imaki kuzoqala mina noma kuzoqala wena ungaba ngakusekela. Kuzoqala mina ngikusekela. Oh okay. Njalo ebusuku. Njalo ebusuku. Ngikusekela. Oh yeah. Bese uthi njalo ekuseni ungisekele. Ungisekele na.